Iphutha elikhulu kunawo wonke engalenza elokuhluleka ukukubona mhlazana ungikhohlisa ungitshela ukuthi uyangithanda. Sonke lezi zikhathi ubulokhu ungikhohlisa ukuthi uyangithanda kanti angibuzanga elangeni. Ulokhu uthi lala lolaza ngizokwenkula. Inhliziyo phaphama isigcwele isibazi. Asisekho manje isidingo sokuthi uqamba amanga. Amanga usuwaqambe kwanele. Ngikubambe nendoda embhedeni wami, emzini wami. Uthi konke lokho kungijabulise mina. Kungijabulise endlelani. Uyangeya ngoba ngingenalutho. Uthatha osozimali wafaka emzini wami. Uyangilinga. Lalela kuningi izinto esangihlalela ukuthi ngizenze la emhlabeni. Nginabantwana okufanele ngibanakekele. Angeke ngize ngikwenze lutho. Ngizokhohlwa wena. Nginakekele abantwana bami.